Bafe ngakusho ukuthi izikhathi sezihambile manje. Izikhathi sezihambile, akusafani nakuqala kwakushalaza. Buke ngani yami. Ikhathi ihambe nani? Ihambe nami. Ikhathi ukuthi ungatshela mina uthi angithanda. Zihambe nami. Kuyikona, kodwa ngikhuluma kuyikona, ngikhuluma okusenhlizweni. Waze wangibulaza. Ngumama mkhokheli. Bazothina abakhokhele ngibakhokhelayo. Nentsha le ngiyikhokhelayo ukuthi ngiziphathe kahle. Sekukhona umuntu ongithandayo le nkonzweni. Uhlezi ma kodwa ushumayela ngothando njalo kodwa le nkonzweni. Ngane yami, sengiqonda ukuthi uthando labantu ukuthi sithandane emhlabeni, hayi ukuthi ubone mina ukuthi ufanele ungithande. Hey. Hey mama, wena mhlambe bungakaze uyilindele lento le ukuthi uyakuthanda. Hey, ngiphatheke kabi kakhulu, ngishocked ukuthi ingane ngangitshela ukuthi iyangithanda ngingayizali. Lezi ingane ngangizipha imali zesikoleni, nginabukelisa uma waze eyishiya kumina. Ingane engiyikhulisile le, umngani wengane yami, behamba nezingane zami beyodlala ibhola. Manje sibona ukuthi ingangena phakathi kweziketi zami. Ima ingane yakhe inganga naye yini? Yebo ngane yami, yebo ingane ngane yami, first born yami endala. Ukuthi manje singangitshela ukuthi iyangithanda. Ithi mina iyangithanda. Ngobani kangaka ngane yami? Ungibone ngizweni. Ungizwe Unangaki iminyaka mama, utshela ababukeli? Ngane yami, mina ngina 43. Uya 43 years ngane Bafo yami. Bafuthe unangaki iminyaka? Ngina 25, yazi bengithi uma ukhule kakhulu, 43 akuyona into engako le. Hayi bo ngane. Ungakhona ukuyendlisha u40? Hayi bo ngane yami. Awu ma, awu. Hayi bo, nikhula musu niguga late manje, niguga late. Musungixolela. Okuyibona kodwa nasesontweni masugida. Ukuthi BP. Ngaze ngafa. Ngaze ngasha we ma. Kodwa yini engenziwe le ngane? Nangu uthi uthanda indlela ogida ngayo, yazi uyavelwa ngihlisa mama, ngicela uyehlisa umoya yabo. Ezinye izinto azifuni uyizise enhlizweni kakhulu yabona. Ngiya-understand kodwa lento mhlawumbe izokululaza lapha phambi kwabantu yabona leyo. Ngane yami. Beza ngiphoxa ingane. Unayo umyeni mama? Yebo nginayo ingane yami, kodwa uyayiphuzela nje isidaka ubaba wakwami. Kodwa hayi ukuthi ngase ngashelwa izingane zibona ukuthi idlala ngami. Bafa ubona ukuthi mhlawumbe uthathe i-advantage ukuthi ngoba uyamazi umyeni wakho ukuthi uyayiphuzela. Ngiphawula nje ukuthi ubaba uyaphuza ngoba ngiye esontweni ngiye ngikhulekela ukuthi ngelinye ilanga ashintshe abe umuntu angena khona-ke impela. Ngifuna futhi ene ukuthi Usakuthinta aphenduke. nje? Kodwa ngane uthini kumina ukuthi usangithinta? Yini ungithintani? Yini le thintwayo? Uthinta mina? Hayi, yehlisa ulaka. Uyithintwani? Thintwani mekuthini? Ilona lo lake ngifuna ukulehlisa. Hayi bongani. Uzokwehlisa ulaka kumina? Ingabe mama ungathi.